Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu uginqa njengephuzu umatshitshi qomane. Bathi umfana empandla esimncane ontanga bathi diabetes mdala anti cha bamsukela bakithi ingane isihlaza tho. Ufunza abaphathi bezonqamala lo delicious bathi untombi zimdatha ngejebe. Sithi umuhle webhutsu umuhle wematshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi sawubona umqeqeshi, ngiyinsizwa esafunda isikole. Kunentombi engizwana nayo. So mangabe uthi intombi ozwana nayo kushuthi intombi leyo okuyi-friend zone. So ngeke ngithathe ngokuthi intombi othandana nayo. Ngoba makuthi intombi othandana nayo kufanele usho ukuthi engithandana nayo, yabo? Ungathi ozwana nayo. So uma uthi ozwana naye ngizothatha ngokuthi ukwi-friend zone. So uthi umfowethu ke makuphela usuku singazange sikhulume mina nayo ivele ithi sengiyayizonda, ingicasukele futhi inakho nje ukuboleka ifoni yami iseshe ingene ku-WhatsApp. Ngiyazibuza ukuthi lokhu ngabe kusewubungani noma esiyangithanda le ntombi. So wayivala lapho-ke umfowethu. So ngaphambi kokuba ngikuphendule, yabona ngeke ngisho ngithi mangabe usase-high school mfowethu ngeke ngithanda ukuthi ungagxili kakhulu entombini, yabona, ngoba usanomqansa wena mfowethu, usano-matric ekusafanele uphasa. So mangabe usugxile kakhulu entombini mfowethu ngeke uzusizakala. Kwamina ngeke uze kungijabulise lokho ukuthi mhlawumbe u-matric ugcina usufeyila noma esikoleni ungasafocus, usuphasa ngamamaki amancane kanti ubunethuba. Ake ngithi nje ubuhlakaniphile, ubuzimisela, kodwa manje uthi ngenxa yokuthi usufocus kakhulu emantombazaneni ugcina ungasaphasi kahle, yabo. So akufanele sikhohlisane, ugcina usuyisoka ngoba kusiza ngani ukuthi okay siyawuqeda unyaka u-matric loyo uphasile nje nentombi zakhe ezu-3 ezu-2 noma ugcina usumithisile usase-high school. Ngeke sikhohlisane ngalokho, umithisa usase-high school akusiyona into enhle, yabona. So-ke ngithi angikuveze lokho mfowethu ngoba angithandi ukuthi senze izinto esogcina sesizisola ngazo emva kwesikhathi, yabo. So le ntombazane-ke mfowethu igcwele ngawe, ngeke ngikufihle lo, igcwele ngawe. Yabona nje ama-signs phela, ngeke intombazane ivele ithi hayi bhuti sengigcwele ngawe, ngiyakuthanda nje ngifuna sithandane, yabo. Ngeke izikwazi ukukutshela kanjalo, but izokukhombisa ngani? Ngezenzo. Ithemba ukuthi wena njengensizwa ohlakaniphile uzokwazi ukuyifunda incwadi, yabo, uzokwazi ukuyifunda ivaliwe. So izokukhombisa ngezenzo, but wena uzobona ngazi izenzo ukuthi okay la ziyasha ngoba inaso isibindi sokuthi ikutshele bukhoma, yabo. But akhona kanjalo, but akusiwonke. So igcwele ngayo le ngane esiyakuthanda, esinalo uthando lwakho. Njengoba ingena ku-WhatsApp, mawuzibuza ingenelani ku-WhatsApp, ingoba njengoba ingena ku-WhatsApp iyasesha lapha ya ukuthi ukhuluma nobani. Nakhona uma ingathola ukuthi khona intombazane oyishela ku-WhatsApp ingaphoxeka, ingaphatheka kabi, yabona. Ngobani? Isigcwele ngawe, isinothando ngawe. So dependa kuwena ukuthi ufunani, ngoba ungivezelanga into engiyibonayo la umngani. So awungivezelanga ukuthi wena usimisele ngayo, mhlawumbe ufuna ukuthi nithandane naye, but ngizo-assume kanjalo ukuthi ufuna nithandane naye. So esimene sikanje mfowethu, mawukuthi lo muntu ufuna bentombi yakho ngoba ukwi-friend zone okwamanje, bengathi mina awukuthi mase nindawonye, mase nihlangene, ngoba vele ngijwayele ukuhlangana, ngiyacabanga, noma wena uhlele nje ukuthi nibe ndawonye. So mase nindawonye nje nihlalele, ngifuna umgqokele ubuso bensimbi umshintshele kancane, yabo. Angeni manje sizibonile izenzo zakhe, kuhlukile kwakho ngoba lo muntu niyazana naye kade nabangani, yabo. So ufunani manje ukuthi abe intombi yakho. So uzomshintshela-ke kanjani? Ngifuna umgqokele ubuso bensimbi nje kancane, be serious, nomtshela ukuthi yazi ngijabule nje ngoba sihlangene namhlanje, ngoba vele kunento ebalekile ebengifuna ukukutshela yona, yabo. So ingakho kungijabulisa ukuthi sikwazile ukuthi sihlangane namhlanje. So ngiyazi ukuthi mina nawe sesibe abangani isikhathi eside. I assume ukuthi nibe abangani isikhathi eside,
but ngicabanga ukuthi kunjalo. So ngiyazi ukuthi mina nawe sesibe abangani isikhathi eside, so lokho sengihlalile nawe kwangivezela ukuthi umuntu kanjani and uyabahlonipha futhi abantu. Ezinye zezinto engizithandayo kuwena, yabona, uyabahlonipha abantu, uyakwazi futhi nokungisiza lapha nalapha. Uyobe usubala mfowethu izinto ezinhle azenzayo noma uzibonayo ngayo, wena uzazi, mina ngikunika ama-guidelines. So umbaleleke lezo zinto bese uthi lokho kugcine sekwenza ukuthi sekwakheka into kumina engaphezulu kobungani, yabona. So namhlanje ngifisa nje ukutshela ukuthi ubungani bethu ngeke busaba khona, ngeke busaqhubeka, buyaphela namhlanje. Kodwa yize nje ubungani bethu kuphela namhlanje, benginesicelo kuwena esisodwa nje ukuthi ungivumele, ake ngithi nje usivumele sizame sobabili sakhe ubudlelwane obungaphezulu komngani, sibone ukuthi impilo isithatha isibekaphi, yabo. So ngiyazi kuwena mhlambe leyo nto izokuthusa, mhlambe ngeke ikuphathe kahle, angazi, yabona, but indlela leyo engizizwa ngayo nami and ngizimisela ukuthi into yethu ibe ngaphezulu komngani, yabona. So ke ngeke ngakuthembisa izulu nomhlaba, yabona. Kodwa iyodwa nje into engakuthembisa yona ukuthi uma uthi uyavuma ukuthi lo budlelwane bethu bube khona, isinqumo leso engeke uzusole ngaso emva kwesikhathi, yabo. Then uyobe usulinikeza yena ithuba uze ukuthi uphendula kanjani, mhlawumbe uzoba surprised, mhlambe leyo nto ake sithi mhlambe uba surprised, mhlawumbe uzofuna isikhathi naso uthi okay, hayi ngisazocabanga. Ungampintshele khoneni, umtshele no, ayikho inkinga, ucabange nje, usithathe sonke isikhathi osidingayo, ngoba ngifuna ukuthi mina mangabe usungiphendula ungiphendule into okuyiyona usuyicabange kahle. Mawukuthi usho njalo uthini, uthi usazocabanga, but kungenzeka avume ngaso leso sikhathi, yabona. So mangabe evuma ngaso leso sikhathi, ithuba lakho ke lelo kube sekufanele umqabule ngalo, yabo. So kufanele umqabule phela, just to kahlahle ubufaka isignature ukuthi okay, na incwadi igcwele, siyayisayina ke manje ukuthi okay, mina nawe asebona abangani, sesiyathandana, yabo. So into ekufanele uyenze kanjalo, ukhumbule, ngoba ngiyathanda ukusho lokuthi ngineza ama-guidelines, wena kufanele u-improve kule nto engikutshela yona, yabo, but uyibeke ngendlela yakho, ngendlela obona ukuthi izozwakala kahle kuyena ngaso leso sikhathi, not ukuthi usho exactly njengoba ngisho. No, improve kule nto engikutshela yona, ubuhlakaniphile wenze njalo. Then wenze kanjalo mfowethu, mawukuthi usazocabanga, okay, umnikeze ithuba acabange. Ungabi kusazi usuyambuza ucabangile na, mzibe nje kanjalo uyozayibuyele yena lo, yabo. Mangabe umziba kanjalo uzozibuyela yena kuwena. Ngisho ngathi uthatha isonto lonke ukuthi ecabanga, zibambe kanjalo intshisekelo yakho, bamba uthi ngqi, ngawe insizwa kufanele ukwazi ukuzibamba, yabo. So nentombazane njoba ingabuyeli kuwena, kusuke kukhona le nto yakhe kayitshela ukuthi mhlawumbe hayi uzongithinta, but ibona isikhathi ukuthi hayi siyahamba, mhlawumbe usekhohliwe yimina, gcine sekubiyona ebuyela kuwena. So kufanele uyimasterishe loo nto, ibalulekile ukwazi ukuzibamba. Ngisho usuzuthi hayi ukuthi angimfonele, fanele umuntu mangabe kwalile mhlawumbe sekuphele 2 weeks, abeza ukuthi hayi ngeke, usufuna ukumfonela, hayi ngeke, ngiyakukhumbula phela ungaleleni buya. Ukwalila akasakufuni, mzibe kanjalo, as much as umkhumbula kunjalo, but uyena ubese ehamba ngithi. So ke zama ukuzibamba, fanele uzitrain mfowethu ukulwa nalelo lokuluku, yabo, kuyokusiza kakhulu lokho. So ngibona kanjalo mina ukuthi into ekufanele uyenze leyo, unje masunayo umgqokela ubuso bakho bensimbi kancane ukuthi ukumshintshela, umthetho nomngani bethu buyaphela namhlanje, kodwa benginesicelo nje sokuthi sakho ubudlelwane, ngoba kumina sekwakheke into engaphezulu kobungani, yabona. So ngibonile nje indlela owenza ngayo, abahlonipha abantu, hlakaniphile, uyangisiza futhi nalapha ngiyakuthokozela ukuba nawe, yobe usumgoqa kanjalo, yabona. Umtshela nje ukuthi siso sami nje ukuthi nje esike sizame sibone ukuthi impilo isithatha isibekaphi, yabona. Mhlawumbe isinqumo lesi oyothi mawusubheka eminyakeni eminingi ezayo usho ukuthi isinqumo owayisiza kakhulu ukuthi usithathe.
yabona. So-ke bengifisa ukuthi msakho ubudlelwano obukhethekile obungeke buze bumfake umuntu wesithathu, yabona. So umdlali nje along those lines, bona ukuthi wenze njani, yabona. Then mawukuthi uyavuma-ke uthi no asisameke sibone, kodwa most likely uzovuma on the spot because niyazana senibe abangani, yabona. So mayevuma ungakhohlwa umqabulo ngoba uma ungazange umqabule kufanele ukuthi incwadi ozange uyisayine. So just ukuthi usayine incwadi bame ngosinqanda mfowethu ube right. So-ke makabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungaya ku-Facebook ufike usearch umqeqeshi wensizwa uzofika ulibone ipage lapho ungene kulona umbhalele noma ungibhalele ku-email engizoshiya kuyona le video ukuze mina nawe sikwazi ukuthi-ke sidingide udaba lakho sibonisane njengensizwa. Nazo-ke mfowethu.